Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide MC Pholobaso andilwa kaNgcobo kubingelelayo ngikubingelela la ensimini yezothando kubona bonke abantu abathi abaqonyiwe kubona bonke abantu abathi baqonyiwe kubona bonke abantu abanenjongo yokuqonywa kubona bonke abantu abanenjongo yokuphatheka kahle othandweni abakulo kubona bonke abantu abanenhloso yokuthi bekhuculule ichitho amashwa amabhadi isinyama befuna ukusilahla le kuze bethandeke ngizokunikeza ke mina uthando lento enkulu hayi isithandwa sakho uBhibhi lo hlala naye ekhaya noma umama wakwakho noma ubaba wakwakho noma leyo ndoda yakho noma loyo umuntu wesifazane othandana naye cha ngizele lokho kuyibonus kuzozenzakalela ngoba ugezana nangu uMgabe noMandela lensipho ke ngani zakwethu ithema ikhishwa ethempelini kwathiwa ngimeme wonke umuntu onothando lento ethile I just only need those people who have love for something else each other when uthanda ngathi ubungaqonywe le yantombi lensipho izokusiza uthanda ngathi kusasa ungafika uhlabane la uyakhona shothi ungafika uwine mhlawumbe uyogembula noma uyozama ndlela thile into nothando kuyo izokwenzeka emsebenzini kune position oyithandayo izokwenzeka hlasimbe wena uthanda songathi lamakotisho wenzile abantu bengene kuona la angifuni umuntu othi ngiyenza nje futhi angifuni umuntu othi sekuyobonakala sekwenzeka ngifuna umuntu onothando laleyo nto kune business elithilo lenzayo unothando lalelo business it's all about love I understand ukuthi so many people will link indaba yalento engiyikhulumayo nenyanga kaFebruary bethi hawu ingoba kuFebruary vele ezothanda ingakho ekhuluma kanje ngikhuluma kahle kuJanuary ngithema ngifike ethempelini kwathi wathatha naye insipho utshena abantu ukuthi abafuna ukwenza nje bengayithengi abafuna ukuzama nje bengayithengi sifuna abantu abazoba nothando lalento abayifunayo mhlambe umashonisa uthanda ngathi imali yakhe ngahamba abantu beyithathe bephinde beyibuyise unothando laleli business olenzayo enza sure ukuthi uthola uMgabe uthola uMandela nganza kwethu ubuyele kwiprice yawo akusona special 1000 rand okhokhayo ku 0790453446 uyangifonela ucela iaccount 0790453446 uthathe nayo insipho ifike ikusebenzele nali ibhavu wena okwakho ukuthi usebenzise into ehlangene nothando mawungenalo uthando laleyo nto ozoyenza iyeke namhlanje nginentshisekelo ukuthi ngifuna ukuya eklabini mawufika eklabini uvukwe imizwe ethile ukuthi hayi ngathi unothando laloyasisi ophethe isijwevu uzoyithola kodwa ngifuna abantu esothi within 14 days ngubonile umehluko I will open even a group yalabo abantu abathi mina mapholoba within 14 days ngubonile umehluko la isobe dlala khona ama VN abantu which means you just pay 1000 rand uthathe uMgabe noMandela and come with a testimony uthathe uMgabe noMandela ubuye nobufakazi sizoba ne group la isongena khona sonke sithi thina mina ngubonile umehluko wokuthi mina ngawubona umehluko wokuthi kodwa akekho ozosizwe ilensipho uma kuukuthi akanalo uthando layo futhi akanalo uthando lento ethile afisa ukuthi imlekelele kuyona angizokunika ke yona yodwa kunenduku emqubeni induku emqubeni ile ngizokunika yona uqala uyisebenzise ungakayithinti uMgabe noMandela lokho ngikushiswa yini ilento abathe abantu banike mahala lento kuze bekwazi ukuthi bephumelele kunanoma ngabe yini abayithandayo if ukuthi wena uthandi ngeke usizakala ngifuna abantu ke kusukela namhlanje abazogijima kakhulu bebe u70 kuphela I only need 70 people okwakho kungishayela ku 079 0453 446 079 0453 446 lensipho uMgabe noMandela uzomthola nge1000 rand and after bephelile labantu abawu70 engasho nanoma ngabe yini ayithandayo akusiyona umdlalo lo mangithi imali engaka ngisuke ngishiso ukuthi ngiyazi umsebenzi wayo and okuningi ngikukhomba kumina kubonakala kumina ngibe sengihlatshelwa kikhwela kwathiwa mfana kithi before uyinikeza abantu
ake uhambe uyayibeke emhlophekazi. Emhlophekazi lapha ekubhava wena khona kuphela. Yimi kobhava la ngani zakwethu. Ngizonithelela ngalolu ugcobo mina enginalo olehlela mina lokuthi bayongibonga engibasizayo. And bayongituse engibasizayo. Angisiyena kuNkulunkulu ingakho ngiyoyithola igxipho nokugxekwa kwezinye indawo. Kodwa ngiyabaza abafona ku 079 0453 446 bayakwazi emhlophekazi. Lana ke ngani zakwethu semhlophekazi la kugeza khona mina kuphela. Hayi omunye umuntu. Ngisuse tempelini yangaya kwenye indawo ngazoyigcina emhlophekazi. Njengoba izophuma la, izophuma ikalwa izingane zami zirapper ngoba kudingakala umuntu ongakathombi. Sikulayishele kuplastic wakho wasephep bese iyahamba. Kuma delivery bengakenzeki wonke ngeke ithole le. Wonke umuntu obese i-order eqaleni unethila azoyithola le eyabantu abeza nama 1000 rand bethole kube kubili uMgabe noMandela. Bese bethola naleli iqhuzwana mangalona iqhuzwana kuzobe impushana kuzoshiyana ukuthi ngikunike kanjani kodwa impushana ehlukile ekufanele uqala ugeze ngayo kuqala manje usebenzise uMandela noMgabe. Le mpushana ididiyelwe yafakwa nalo sawuthi engike ngithi mina fanele ufike uxoshe yonke into ezovimba ukuthi into ikwazi ukukusiza. 079 0453 446 uMC Polobas ongayona inyanga ngani zakwethu ongasiyena umthandazi angiyeni isho ugobela angisonisha isangoma engikwazi ngami I'm just a leader I will lead you to a correct things. Na insipho uMgabe noMandela you will see the different within 14 days. Ezinsukwini ezu14 uzobubuya back wena uthi ngicela ungifake egroupini ngifuna ukubanikeza itestimony ngiphumelele ku1 no2 no3 owuthandayo ngeke kusize into ongayithandi lento yokuthi uthi ngiyenza nje ngeke usizakale kuleyo nto. 0790453446 asibonana na kanjani ke kwivideo elandelayo. Niqikelele kakhulu ngani zakwethu ukuthi nithinta uMC Polobas anifake imali ko Pep anifake imali ko Shoprite ufonela uMC Polobas ucela ivideo call mawukuthi awukakholwa ngokwephimbo uMC Polobas bese yakusiza. Bonke abantu abasebenzisa uMgabe noMandela abasoze bayisola futhi ngeke beyisola isikakhulukazi laba abazoqala manje. Ngiwa kumhla ka14 lo ni ugubhayo ke ninabanye awutholi shi present kodwa kule game le ndodo ozobuyithanda izokwenzela ipresent. Some of you bazopresentwa ngeimoto, abanye bazothengelwa imizi, abanye bazothola imisebenzi, abanye bazogembula bewine ngoba kakhulu le ethempelini ngokwama River God ibiphekwa ngokohlangothi labantu abanezinseka abantu besifazane. Ingakho kuthiwa anginike umuntu ozoba nothando lento ayenzayo hayi umuntu ozothi ngiyenza ngoba ngifuna imali noma ngizomhlonipha nje sifuna ukuthi indodo ofuna ukunika imali uyithande bese uyithola imali hayi ukuthi uyithande ukuthi kubone yona kodwa thanda le process ophezukwayo kuzukwazi ukuthola imali. Nasemsebenzini ke thanda umsebenzi wakho, thanda indlela owenza ngayo, you will see the different. That position that oyigaqele uzoyithola. Mina nawe wasihlangana kwivideo elandelayo u079 0453 446 MC Polobas 079 0453 446. Thola uMgabe uthola uMandela izinto zakho iguquke ishintshe zibe sesimene esicokeme kubona bonke abazobe benothando lento abayenzayo bayokuthola ukuphuma la egeza khona mina ngedwa sithi semhlophekazi ke la nganza kwethu asigezi nabanye sigeza nabazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuphumelela empilweni okwehlela mina nawe kuyokwehlela futhi wena ngoba usemathubeni amaningi uyokwehlelwa nokuphezulu kunokwami. Inkosi inibusise.